sekuDisember ke manje. Mhlambe nje abantu ake ngibexwayise nje ukuthi bafowethu utshwala obumhlophe ugologo omhlophe nje uphuzelwe ekhaya. Awuphuzi uzothatha uhambo. Awuphumi nje egcekeni uphuze ugologo omhlophe. Awuphumi, ufuna ukufaka ekhanda lokho. Ngintshela nje ngoba uthe ngo-2009 lapha silapha emayini eCook 3 leko Western area. Ngithatha zinsizwa zakwaKhoza zangapha ngakwaminya. Zithi angiyiphelezele siyebheka esidale lokushini. Ziyezwa ngathi azenelanga. Ziyofuna ukunyutshwana. Ukuhamba kwethu sihamba nje siyaxoxa ku right yonke into. Sangena kwesinye isipoti. Kukhona abantu abambathi ingubo kanje, shutha besuthu. Hawu. Sathi masingena eminyango nje. Hawu lensizwa yakhoza lena yehwana. Ivele xhuma igibele phe wetafula. Ithi ubani onenkinga la? Ukhona onenkinga la? Hawu. Ibimlekelela neyakwabo. Hawu lezi insizwa lezi. Nami ngisale sengilekelela ngithi ukhona onenkinga kodwa angiunderstand ukuthi why sibabuze lokho labantu. Senze lapha ngathi uyakushoda ngakini. Hey, utshwala nje obumhlophe bafana. Buphuzelwe ekhaya. Lezi insizwa zayigcwele ngalendlela kuleza spoti. Angazi uma zashaya ulimi ukuthi azizwe ukuthi sithini okanye kwasebenza idlozi. Hey, le madoda lana akhahlela utshwala ngathi nayibo. Nami phela ngabukhahlela ke phela kodwa nje ngingagculisekile ukuthi lempi esoyiqala nje ngenasidingo kangaka. Utshwala obumhlophe obudlela ekhaya. Ungaphumi.